Umthandeni SK Gcomalisha noma lingenza kahle kanjani, I don't think abalandeli balo igcokama ba-appreciate lokho. Noma lingenza ini umlando liqopha amarekhodi li-stream kakhulu malenza ama-feature alo abe mahle kakhulu. Angicabangi ukuthi abalandeli bakhe umthandeni SK bangakubona lokho. Instead bayohlala befaka into ethinta kwagoqa abalandeli bayakhuzani yonke lonto leyo. Befeyile uku-appreciate umsebenzi u-SK asuke wenzile ngalesikhathi omuhle. Umthandeni kwacula nalezi insizwa kwenye ingoma ethi bamba ividiyo last year 2023 uyaphela. Ingoma yaba yinhle kakhulu, wayikhuphula kakhulu iprofile lamajida la and wenza into enhle. Uphinde ubuyileke kumthandeni SK Gcokama indlaba eyipheka amashanta. Wazokwenza omkhulu umsebenzi. Top 10, top 12 lapha ku YouTube. 2 days and a half kuphumile ingoma. Already isina more than 100k wama views. Instead of focusing kuma positive umthandeni akwenzayo abakwenzi lokho. Umthandeni ube segameni for more than 12 years. Uyayi-understand igame kade afika kade acula umaskandi. Usekhula ngokwanele ukuthi useyazi irole okumele ayidlale, especially menza ama-feature. Umthandeni omunye abantu abakwaziyo ukuthi mabengena engomeni yomuntu be-add uyafaka i-test yakhe, afake lento obengeke uyizwe ukuba ingoma ubungayinakanga. And futhi akavala akambuzi umnikazi wengoma. Uyakwazi ukuthi mayengena yena kubona ngathi ungenile lapho SK and futhi udlala indima yakhe. Nomnikazi wayo ingoma aphinde akwazi mayibuye aphinde ajoin aqhame futhi. Okuyithalente longabe selishayela izandla ukuthi umthandeni uyak-understand lokho, uyakwazi lokho. So yini pho abalandeli bakhe abe nebhadi elingaka lokuba nabalandeli abamlandelayo. Bamlandela ngoba bemthanda or befuna ukuthi yena kube nezimpi abayilwayo ngegama lakhe. Ngoba angicabangi ukuthi izimpi hayi kade kuze umthandeni kudala usesekhona kuze njengabalandeli bakhe abafuna ngakhona. Kunale ngoma lethi izinsizwa number 7 lapha ku YouTube. Le ngoma inhle kakhulu. Lezi insizwa ama-international ziyatrend. Nangalo yanyaka zatrend futhi. Bambalwa abangawazi ama-international. Yobe suka sho SK mayekhuluma lapha etheni omkhaya. Siyazizwa ke inkulumo ukuthi ke kunamagama eziswana abawakhulumayo athize. Lapha emculweni okumele nikwazi akunamfana kuyimizo zoncane. Akunabhari ezoncane. Ayikho into ezokhulunywa emculweni mhlambeni ubona ngathi ibheka omunye umuntu. Vele lapha esikhona silandela umculo njalo. Ike vele impi ize ngakuwe ungayazi iqhamukaphi. Uma kubonakala ngathi mhlawumbe khona oyiphakayo ayibhekisa ngakuwe kunjalo uyayiphaka angithi ufila kanjalo. Kodwa ayikho into engeze ukwenzeka ngoba ucabanga ukuthi ubani usezama ukuthini kubani, ubani usefaka ubani umqondo. Umculo ungakho lokho akusikhona lapha kwegospel lapha. La umaskandi umdlalo oyinsizwa ukuvikisana into yakhona. You understand? So asingafuni ukuthi igame abantu bezama ukuthi bayenze ukuthi ibe nevavavumo ithi ukuvukwa futhi bese kufuna abantu ukuthi befuna ukuyipholisa kancane. No. Kumaskandi kuzobhora uma ukuthi ayisekho igame zakhona. Akumelanga sekuthuleka kakhulu. Sengathi nje igame nje yabo usisi or ingane. La ku serious kuyaculwa la. Kuyaziwa ukuthi ubani mayithi usuke eseqonda ukuthini. Vele abaculi abaningi badume ngakho ukuvikisana. And angeke bayeke abanye ngoba nakho mhlawumbe sekukhona ubani or ubani sebadlula kulonto le. No. Uyayazi target ukuthi belo target bani ukuze abantu usheshe ubonakala. So asimbona kakhulu kumthandeni ke ngokuthi angene kahle ke engomeni lezinsizwa enze umkhulu umsebenzi. Ebese simfise ethi abalandeli bakhe nilanga engathi bangakhula abanye babo ingqondo zabo zithi ukuphucuzeka ngoba kusesekude phambili lapha ababoni ukuthi kwenzakalani. Indaba ila
ingoma Mthandesi ushayile ku-10 million laphana ku-YouTube iGucci. Ingoma lesemlandweni enamodern. Angazi noma seyafika ku-15 million laphana ku-Spotify. Gcine ngacheckanga mangenza le video kodwa I believe isidlule ku-15 million. No, I mean ku-YouTube i-audio as music isidlule ku-15 million lapha ku-YouTube, ngithemba kanjalo. Naku-Spotify seyadlula ku-10 million into enjengalezo nje. Kodwa indaba la umusic video weGucci usushaye 10 million. Uyayizwa loo nto leyo? Why abantu bengakekiza abamlandela? Why bengakujabuleli lokho? Why bengaboni ukuthi SK after a long time wenza kahle kakhulu, akenzeli omunye umuntu, uzenzela yena. Why kumele nimcomparison ukuthi hayi ubani uphi ubani kwenzakalani? No, loo nto wrong. Indlela acula ngayo ingoma zakho Mthandeni manje zihlukile. Indlela ama-features ahamba ngakhona different. Wanitshela na uthi ucula uMaskanduni ningamsupport usehamba ngalo omsebenzelayo. So why ke nifuna ukumqhathanisa nina ngenkani? Because wachaza ukuthi no, mina sengila enikamsebenzela na ama views. Lengoma iphuma nge-7 December. Yona izwa loo nto leyo. Akaqedi ne-5 months ilapha ku-YouTube. Sina more than 10 million. Yini pho enifuna kuye? Because useyidlalela igame yakhe SK kodwa nifuna ukumdonsa nenimlethe kulokho enimletha kukhona. Ngoba yini? Anibhiliveli ukuthi angayenza into le athi uzoyenza. Ngaphandle ukuthi nina nimcomparison. Ayilunganga lo nto la. Siyambongela SK, qhubeka njalo mfowababa uyibambe ingoma yakho ihambe kahle lapha na ku-YouTube.